Kodwa-ke nawe, hayi kageli masumamatheka. Ngichaza bona. Ngivele ngizule. Kodwa uyazi mhlambe bawugeli, bawugeli. Masuma. Ah masumamatheka. Okay. Yebo, yeah, isigini uzovele bewesi, yabo manje. Ngiyashaya manje isiginci ne. Okay. Ngifuna ukuthi usho Ah, ukuthi eh. sekukhala isiginci sakhe enhliziyweni yami. Sekukhala isiginci sakhe enhliziyweni yami. Ah, mama, kodwa Uma sumama theka. Hayi masuma. Ngicela ukukhuluma How nawe. are Please. you? Ngiyaphila, ninjani yo? Manje mina Ngikubona ungizwa. namuhla kade ngafu. Ah, uyaphila Masibeya. Bingelela. Hey, sesangena Hi, kwama live guys. abantu abanzima kanje. Sesaba izinja ke manje. Hi guys. Uma sumama theka. Ngisingile. Ngivele ngizule. Ngisingile. Siyaphila, siyaphila enhle, ninjani? Futhi ngisingile. Anginalutho. Anginalutho, ngibhosha umoya. Anginalutho. Kodwa uzoba khona nkosi yami uzothi hawu. Singazama bhuti. Ngizama naye, yazi ngigcina ngimshada ngempela. Ngiyazama. Manje uzuvala amehlo. Bathe ngibheke phezulu. Obani? Obani? Yo, Obani? yo, yo, guys. Ebeshaya isiginci ecula ebheke phezulu. Kwathiwa noma ngibheke phezulu ngizocula kahle. Angazi njengaphuma. At least uyayizwa lento abayishoyo sometimes. Mina ngiyabalalela abantu shem because izinto abayikhuluma yiqinile. Okay, ngicela ukuthi ke unginangenele. Hi to the queen. Ule. It's okay. Bona ubuhle bakho ikhanda zule. Ngisesebenza. Kodwa vele kuthi wu uma ngicabanga ngithanda intombi enhle kangaka sengicabangile mina ngiyosebenza. Bafethu, yonto engizoyifesa le impilo yami yonke. Wangenza umuntu Ngeke simvumele. ungibona mna ngiyathanda. Asavumi. Hayi. Wangenza umuntu. Hayi asikhonji. Hayi nathi asikhonji. When are you coming to perform is I might Oh, just lana come iyabhala soon. ibhala ukuthini la? Isuke ibhala ukuthini la? Hmm? Eceleni. Bamba. Sibambe kahle mfethu ungasifisi lo sithini. Indlela engithe ngishaya ngazo. Anosishela phela nathi singabantu. Hawu, Mama uthini ngaleso intokazi. statement? Hawu, awunkosi yami ngisingile inkosi. Anosishela Hawu. nathi singabantu. Ayi wena usumuntu. Hayi mangamantu Sikhwele. yini inkinga yakho? Hayi mani intombi nkosi yami hawu. Ngingavele ngikushade nje anginalutho. Mama Anginanto. bakhuluma noloba mina ngithi uyazi isitori sami ukuthi silt. Makuthi umama nje hayi cha. Sanibonani bafethu. Mina nginalutho. Wobuya espa. Kanti bangaka abantu ababona indaba Manje bakubone Babone spa Bakubone namhlanje spa, awukhumbuli la iphume khona istaff sakho nasifuna uzoshutha. I saw you last week at Pick n Pay. We matha. Oh, eish, na abanye konje ngapha. Guys. Asondeze lapho usibeke kahle. Siyaphila, ninjani nini? Hayibo, hawe ma. Oh God. Sebongakhiye lapha sini. Imali ilapha. Yeah, by 71. Hi guys. Ngibuka abantu abangaka. Japan nawe awukwazi ukushaya. Cela ungishayele umucu lapho uzowushaya mina ngibe ngicula. Iplus vela udedela yawa ndoda Cela bezovela uya. ungishayela kumucu oyi-one. Mtunja Bese mina ngiyacula. uyawudedela. Huh? Cela ungishayele umucu oyi-one bese mina ngiyacula. Hi guys. Get into music space. Yo this thingy. Want to be a singer nawe. Nawe bana zange Cela ungishayele sabona. umucu bese ngiyacula. Okay. Ekhabhile kuthiwa I saw you want to ePhendukani be a High music School singer. today. Nawe azange salibona igama ukuthi kuthiwa nawe bani. Yes, besisephendukani. I don't know. Bani usho leyo nto. Angazi ukuthi bani. Sicela ungishayele umucu mina ngizokulandela ngemuva. Okay. Sizani Okay. bhaleli incwadi. Woza. Okay, mani guys, nawu umucu ngizocula manje. Okay, yes. Start. Yabona enhliziyweni yami wedala uhlala mahala. Yabona enhliziyweni yami wedala uhlala mala. Yena wenza amasibomu kodwa. Ah, uzama ungisendele imessage. Namhlanje uhleli nabantu abakwazi ukuthi uyacula mama. Bazokulungisisa. Lo wenza amasibomu. Bathi lungisa. Yabona inhliziyo yami edala udlala ma. Hayi, bayakulungisisa. Imcula kahle. I'm singing, guys. Cela ukuthi Ima ikhiphe from la eswini. We will organize a Uyabona day with the enhliziyweni girls yami. another time. Angikwazi ukucula impela kodwa ngiyazi kumele ukhiphe eswini. Uyabona enhliziyweni. Ayi, kodwa nami mama, iy'dlati zami ngathi ziya-fluctuate, zinkulu, zincane, fluctuate. Serious, ngiyakutshela. Awucule kahle. Okay, ngiyacula kahle, Mogs. Maybe le filter. Okay, let me start singing, guys. Cela ungishayele umucu, mina ngizokulandela ngemuva. Okay, ufuna Okay, Okay. ngicela ukuthi uyenze umalokazi, then mina ngizolandela ngemuva. Size simqede ne. Okay. Okay, please. Okay, let's go. Wayingasaveli-ke kodwa. Network for sure. Wozani. Eyakho. Hayi, ngeke. Cela ukuthi uyenze. Malokazi. Malokazi. Kulate, yazi kulate, ngicabanga amandla abengaboni. Awusibambe, mhlawumbe khona into engcono, mhlawumbe uzobamba usho. Kumele abambe ifoni yami, bingelela abantu. Okay. Akabambe ifoni umuntu ucela Hi ngayo. guys. Ninjani, guys? Okay, ngizocela umalokazi manje. Okay, isangena. Samngenisa. Boom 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 boom. Oh guys. Malokazi. Woza. Mama, musukuma. Ngisho nibathe kuyabheda, sizolungisa ngendlela. Yo. Hayi, ngeke sikhona. Yo guys, kanti yini? Solungisa Hey, ma, ngendlela. okay, yazi mntulu. Yes. Angithi yena ushayela mina isigengi. Im. Awubambe noma 1 minute uyizwe kahle. Yo, Bese ke. wasixebula. Hayi, abaxebule mama. Semthethweni. Siyacela mntu, ucela ubaphume. Hawu kodwa guys, kanti yini manje i-DAX yami? Ngizoyibuka ne-DAX yami, ningakhulekani. Nawu umuntu odwa ke. Malokazi. Ngizakubhalela incwadi Hayi baba. unobuye ekhaya. Malo mama. Sithando sami. Angina-voice kodwa asambeni. Hayi. Sekuphele nomkhondo kanye nethemba, mhlawumbe uyahlaba, awukho ekhaya. Ah, mngani womuntu, Nkosi. Yebekwazi, sithando sami. Hayi ke. Nizile, umhlaba uyahlaba, guys. Say the mhlaba is hlabing. Ah, Okay, cela ungishayele inote bese cela ungishayele ungiqalele umucu bese mina ngiyakulandela ngemuva. Which song? Malokazi wakasakhe. Hayi, uyamhlula malokazi. Uyahlula. No, guys, ngicela ukuthi ningilinde. Ngicela ukuthi ninginikeze Ingakho i-chance. Okay, sharp. I deserve a chance. Okay. Okay. Malokazi. Malokazi. Ngiphathe No, chocolate. ningahleki. Ningahleki. Semotweni nje ngikuphathele noma uthuphi chocolate. Guys, ngiyanicela ningahleki. Okay, wozani. Guys, mina, okay guys, I don't like lento eniyenzayo ukuthi kimi ni yes, thank you so much, Asanda. Thank you so much, Mimi girl. Guys, cela ukuthi nakimi ni react ngama-heart mangicula. Okay, wozani. Ningahleki. Mama. Ningahleki. Okay guys, Ifoni yakho let's go. engenza so noma imina. Cela unginange. Cela ungiculela. Cela ungishayele umuntu bese Mina ngiyana. mama nawe like cishe silingane kodwa ngeke mina sengibona ukuthi ah. Cela ungishayele umuntu. Oh. Yabona ke le. Ngiyadlala. Yabona, eh? Okay. Cela ungishayele umuntu. Ama-threats amangaka. Ngingakaweza nokwenza kodwa ngiyawezwa. Okay. Cela ungishayele umuntu, ngizolandela ngemuva. Size siqede mabehleka, it's fine, ubayekele bese siyaqhubeka ke. Malokazi. Malokazi. Ngeke. Wa Sithandwa sami. Sithando sami. Ngeke ubize kanjalo first half, ethi ngeke usibize nje isithando sami. Woma, woma, ngithi ngiyacula. Mina sengibona ngathi ukudelela. Wozake. Umshado ngeke. Wozake ethi. Eh, uyadelela impela, Isho-ke uyadelela. ethi ngibhala ngqo. Malokazi. Malokazi. Sithandwa sami. Sithando sami. Fanele incwadi. Bhala incwadi. No, Musukuzama ukwenza amagimiki. Ungazami uku Woza mama, woza mama. Ayibhedile, Ungami, mama. Ne-crush ungami. yakhe kubuka iyasho ukuthi awu. Yasho ukuthi hey, fuck man. Lo bantu uhlanya kanje. Say fuck man. Ngeke kusalunga. Hawu. Mhlaba uyahlaba. Mina ngibona ngathi wenza ngeyibuni. Funa ubuye ekhaya. Hayi, lento ebeyenza izolo. Malo akwazi. Afuna nokuzama. Ayi, ngiyahleka mina. How I remember makoti. Hayi. How my sister mara uza kahle. Wena ke love ngowami. Wena ke love ngowami. Ungakhali. Uyacula ngomphimbo. I'm not crying, guys. I'm not crying, guys. Cela ukuthi nakimi ni react ngama hearts, guys. Can I please see ama hearts to show ukuthi niyangithanda? Guys, cela ukuthi nibone ama hearts. Emduduzi. Ugela uyakhuluma. Eh, Angikhulumi, guys, akakhulu, uyakhuluma. Yazi ngizoyenzani? Ngizoba usomizi wakhe, but not basically usomizi. Awu, But kodwa isiyambongela kuthiwa usamuhle njengayizolo usitofuzo. Thank you so much, guys. I'm always beautiful. Bamncoma bathi usanjani? Nibuhlabile vele. No, guys, we don't drink alcohol. We don't do that. We play music. Huh? We play music, we move, we do everything. No, But not the uzohlala. alcohol part. Yini ndaba i-character yami ngathi ngiphuzeni? Saqhaqhazela. No, I feel like ngathi ngiphuzile i-character yami because bathi mina ngiphuza utshwala. No, guys, we don't drink alcohol. Abengaphumanga ngiyasho. We've been waiting for that song for 7 trillion years. Which one? Which one? Hayi. Amamitha. Not inhliziyo ngizwe. Athi Cela ngimculela khuluma amamitha. inhliziyo. Amamitha, amamitha, amamitha. Akayifuni ngiyakho. Okay. Ne? I got this. Akayifuni amamitha ngoba uyazi ukuthi ingoma ikhuluma ngani. Inhliziyo ngizwe. Ah, ah. Mina ngifuna ukubona ithemba la. Inhliziyo ngizwe. Yebo, ngiyazi sesahlukana. Yazi into ifana nani? Uhlangane nabantu ema-shopping center. Uyi-act bese bafuna ukushaya ngempela. Lento abazokwenza yona. Okay, ngicela, okay. Kodwa Ithini nginiculela amamitha ne? Yes, please. Ah, uzoyibamba. sengihamba amakhilomitha mina. Kwesinye izithuba. Okay, ngizothula ke. Okay, ngizothula. Cula amamitha. Miss. Ngicela lokho omnyama okade ukubambile la. Nazo. Musu ukubeka phansi, yazi uyakumosha lokho ene kuhle kushayina kahle. Le ngoma ngizolala kodwa ngibaliwe ke bafowethu, nkosi yami, because kuningi okukule ngoma. Niyo understand ekugcineni mangiqeda ukuyicula. Isane chorus kuphela kodwa ikhuluma into eziningi. Omfuna ngakubo somposa. Ubuthwe. Khona okuningi okule ngoma. Niyeza. Hayi. Uthi uzovuka ngo-12 uma eqeda ukuzwa le ngoma, ababazi athi nje phinda Hayi, lale. mina othi Ngeke azashintshe iningi. Mina kimi Angeke othi ngikhulume. akeze ngizomletha. Ake Okay. ngiloko ngikhuluma Location. ngizovuka nje ngo-12 ngiphaphame ngixoxe amehlo Ubheke. Hayi. Bese ngiyalala. Lokhu babazile. Uzobabaza nje noma evuka ekuseni angibheke. Athi Okay. Ngeke. Angisafuni nokhomitha, sengisifunela amamitha ngoba othandweni bangidlalile, angisafuni. Hey! Lalelani bafethu, athi ikhuphula ukhiye futhi. Sisi, le ayikaphumi le. Manje makhuphulukile, this thing uyayibuyisa endlini. Mawuyibuyisa. Sazoyikhipha. Mawuyihlehlisa. Yanyiwa. How? Because mawushonisa le uyakhuphula. Mawushonisa ngale uyakhuphula. Thina sincise sekhaya sinawo lo. Angisafuni nokhomitha, sengisifunela amamitha, ngokothandweni bangidlalile. Angisafuni mjolo, angisafuni nokhomitha, sengisifuna Ah. It's fine. Angifuni uyiqedele le ngoma. Ngeke ngibhale ivesi ngoba solala sixabene. Haya. But iyona ingoma le. Why ungibuka njalo? Hayi, nizwile. Hayi. Angisafune nokukhomitha kodwa sengizifunela amamitha. Hayi no, amahathi ayaqhuma ngapha bhuti, amahathi ayaqhuma. Hayi ma Ah, amahathi. amahathi. Angisafuni nokhomitha, sengisifunela amamitha, Wena wenza ngoba ethandweni kunzima. Akashaya ngani? Hayi, angisakhomitha bafethu. Bathi Ngiyamngela njengemumva. Ubani lo? Mina umingelani. Ukhohlwa ukubuka abantu abafamous la emhlabeni nami. Ubani lo? Animveze, ngifuna ukudila naye. Awu, ngeke usamthola. Unganaki lo mfana, unangaki lo mfana ongemuva. Ufuna ukungazi. Singivele. Ya, sembona. Ubani loyo? Mangibuka wena ngibona nginangakhi nje. Mangibuka ngibona nginangakhi. Ngicela ukuzwa ngawo. Yo Kabila. Ngina 20. Umingelani. Ngithi Kodwa okay nami ngina muhle. 20. Nangu bhekane. Zi-32 ezi. Awu, bucela ukubhimba. Awubhimba mama, bhimba. Ucela ukubhimba. Ungalenzi iphutha lokuyeka. Ungalenzi Amamitha iphutha angawayeki, lokuyeka aqhubeke nawo akhiphe isikole. Akhiphe ingoma. Hayi, somphusha uzoyishaya ingoma. Khathazeki bom. Ha. Ungabanaki, wonyiwe lothi uyaminya. Khaphe nangu 30 to 37 years girls. Bathi waze wamude ubhuti ongemuva. Umude vele. Mhlambe imizwa Guys, nje. it's not even that. Mhlambe imizwa nje akulo, mhlambe imizwa nje akulona uthando. Awuvalula. Jabulisa abantu. Akulona uthando. Guys, I'll sing that for you guys. Kumele Cela unginikeze isiginci lapho. Cela unginikeze isiginci. Hayi. Ningichaphazile. Hayi, yimi we. Imizwa nje akulona uthando. Awu, nangu Thabs uthi uyasithanda guys. Thabs, ah, siyabonga Thabs, nathi siyakuthanda. Imizwa nje. Mduduzi nangu uthi Arado. Akulona. Uthi uyakuthanda. Awushwele ngithi nkosi yami. Yeah. Hayi, uthi uyakuthanda naye. Ayizondi. Yivale Ah, mama. uthi No ayizondi mama, inkani. angeke ngikwazi ukuyivala cause mina Dancing ngifuna with you. umculo, angithi ngithike. Sise 3 mama. Ngifuna Uthi imizwa. sikube sise 3. La 3 ngaka Imizwa Ngamsi nje. Brothers. Sila 3 ngamsi Brothers. Akulona uthando. Akulona uthando. Bazozikhala nabangane lungile. Imizwa nje akulona uthando. Hawu, sisi uyayibhimbela, aningikhathazeki. Lo? Vele into yasekhaya. Ah, into yasekhaya shim nkosi yami. Imizwa. Ngizwa nje. Nangomunye uthi, hawu, God bless you, nkosi yami. I'm serious, mntase. I'm serious, mntase. Udenze ngazama Akulona udenze Washington. uthando. Akulona uthando. Kuthiwa koti, koti, please. Kuthiwa bamba ikey, Koti. Okay, ngehlise phansi. Imizwa nje. Ha. Akulona. Uba lesifazane namaqhamupi. Hawu. Uthini? Uthi ngabe lithi angiphi inamba lebhute ngemuva manje ngizani nomaqhamupi. Hawu. Yebo ngiphuza ibhiya mina. Hawu, suka ngani? Sesiyaphuza yini kodwa thina la? Ngicabanga ukuthi ngiphuza ibhiya noma ngiphuza amanzi. Hawu, Ibhiya. Hayi, Ngiphuza amanzi. Ngizowaphina la mfethu ngizowabhala uthi ungabhali manje. Hayi, Dabi. Sne, Ngizowabhala. sne. Ngizowaphina la, ngiyawabhala Khona uthi I'm you, sis, you are me. Angiphuzi mina utshwala. No guys, I'm singing Ngiphuza here. amanzi, still water. Bathi siyacela bandla, bacela amamitha. Lapho ngiwaphinile Bacela amamitha. Bacela amamitha. Angisazwani nokhomitha. So, wait, uphi Bese umqondo? mina lapho ngicela amamitha. Ngisengisalela amamitha. Ah, umqondo usele goal bafethu. Angizwani nokhomitha. Angisafuni nokhomitha. Okay, athi ngehlisa ukey. Athi ngehlisa ukey because Okay, okay, ngizobahlalela, ngizophikisa ngalane. angizwani Yeah, so nokhomitha. Ngicela ungihlalisa lapha ngiyacela. Singamxosha esai. Gibele stage. Sengifunela amamitha. Bathi bazoxosha gibele stage uyabhimba again. Okay, ngicela uba yeah. Okay. Bayenzani? Ah, ngifuna ukubadlalela ngoma iphelele ungenani. Okay. Awila usafuna ukuvela. Oh yeah. Usabani? Angisafuni nokhomitha. Sengisifunela amamitha ngoba othandweni bangidlalile. Angisafuni emjolo. Angisafuni nokhomitha. Sengisifunela amamitha ngoba othandweni bangidlalile. Angisafuni emjolo. Eish. Yazi inhliziyo ayiphakelwa kodwa nami uyazi ngiyafisa ukuthandwa njengabo bonke kodwa bangidlalile. Ayi madoda, it's fine. Hayi. Iyakele. Hayi. Sekukuningi kakhulu-ke manje. Hayi. Thwele bafowethu. Siya escalate. Uthi kwenzakaleni? Yeah, Ah, it's escalate. okay, it's okay ma. Uthi kwenzakaleni? Hayi, Mama. siphelile. Ivale mfana. Ayivala. Hayi, ivale mfana. Ayivale la mangikhipha le ngoma. Cha, ngifuna ukwazi ukuthi uthi kwenzakaleni. Hayi, dala. Eh, siyayivala bafethu. Ngobani? Kwenze njani? Okhomitha vele sekumoshekile khosi sengikhomitile. Amamitha-ke kodwa sawafuna nawo. Hayi, it's fine. Yeah. Well. Hawu, inkaba izonda. Hawu, ayikaze yazonda muntu mfowethu. Hayi bafethu, hayi cha, athi ngivalelise. Ngicela uvalelise, ngivalelise nonke No, futhi. why Qala uvalelisa? ba. Why uvalelisa? Hayi ngicela uvalelise. Mina, Ngobani, hawu, hayi wena? kulungile-ke bafethu, hayi. Wow, my best artist. Inkabi-ke Abuti, siyavalelisa Uhlali. bafethu mina. Uya nini ePretoria? Anginawo amaningi kodwa hayi. Sekuvalelisa yona, ayikho into engingayisho. Cela mina. nilalise lo ngomumvu uyazela. Hayi, ungavalelisa bese uyayivala. Woza sivalelise, sivalelise sobabili. Guys, we're not going anywhere. Inganekwane. Ah, Isho, okay, ngicela isho, ungishayele isho, umucu mina bese isho. ngiyacula. Cela ungishayele umucu bese ngiyacula then siyavalelisa. Umucu oyi-one ngiyacula. Thank you so much, Shen folks. Ngempela futhi asifuni nokucommit. Cela umucu oyi-one ngiyacula bese siyavalelisa ke. Please. Angizeli bafethu, angizeli. Mamazi Ngidakele ingoma ezimnandi. Umamazi usezongiculela ngomshado wami. Yes, isithanda sami. Ngizokuculela ngomshado wakho. Awu, ngaze ngakuzwela. I'm always available and I'm cheap, shame. You don't have to 5 spend a rand, lot. 5 rand. 5 5 rand 5 hour. rand, 5 rand 2 hours. Oh, Awu, ngaze ngakuzwela mina. Zwela yimina. Okay, ngicela ungiqalele umuculo. Nalezi thembiso wazenza lokhu. Nalezi thembiso azenza ngaloko. Wena wenza ngamasiboma, ngeke. Oh, kanti yini wrong mina mangicula? Hayi, wena wenza ngamasiboma, ngeke. Siyakwazi wacula kanje. Amakhwaya. Namhlanje uhleli nabantu abakwaziyo. Yeah. Sine amakhwaya esontweni msikhona. Bafethu, ngiyanithanda, nilale kahle. Ngiyacula nje namanje. Ngiyohlale nginithanda. I see you, Kado, Rita, Bile, Tenzi, Caro, Avocado lapho. Caroline, Oh. Miso. Carolita. Carolita, Carolita. Her name is Carolita. But there is a girl so close to my heart. Her name. Yes, coming from Africa. Valelisa, valelisa. Okay, can I please speak? Nakho ka ngiyakwazi. Ah, good. Okay, But her name is Carolina. Hi guys. Yeah. Okay guys, ne. Uphi umama lapho? Hi guys, I'm here. Khuma Nila, amaflower. hi mamazi. What did I do? Why need hi mamazi? I didn't do anything. Guys, Athi her Nginixoxele, ne? name is Carolita. Lo. Oh, Carolita. Ufuna uku-enda le live Ama-comments. and I've been telling him ukuthi angayi-endi live. Yo, umama wami is so dry. I've been telling him ukuthi angayi-endi live, but then yena ufuna uku-enda le live. Kahle kahle, in other words, ufuna ukushiya nina la. But Ayo, lama threats amangaka. Ufuna ukuthi sibe kwi-live yami, anishiye nina la. So Nathi mina, mina thank you. ngiyanitshela Hayi, ukuthi babongile, guys, Lalelani babongile. manje wesithe mfethu, ah, basithela Babongile. Ngicela Ngicela ngiyolala. niyolala. Awu, nangu shi uthi uyolala. Ungalali shi. We don't Shi sleep. shi shi. Awudlala ngama shi. Ubheka ubani? Shi. Bheka bani? Hey. Just ngibani. Her name is Carolita. Waze Waze wamuhle wamuhle, uphoxa uphoxa ngobudaka ngobudaka, bhuti bhuti weskipa esi-black. Usuqonyiwe nje yami. Uqonyiwe. Ne. Utawona Kuningi. Angiphuzi mos. Aw, Prince Benza. Amehlo ami anjena. Niseyamasteli. Gents. Awuke. Hayi, asikho eMasteli. Se-Newcastle. Se-Newcastle, Ngidalwe se-Newcastle. kanje. Kanti bangaka abantu aba-live? Ngidaliwe. Abantu abalali yazi. Angidakwanga, ngidaliwe. U-live. Angidakiwe, ngidaliwe. We have like 162 people. 182. Emadadeni yebo, Like section Prince. 3. Awu yebo, awu yebo, Athi yebo. Madadeni yebo, awu Athi yebo. Awu yebo Ngibingelele. phela mama, awu yebo, yebo. 3 mfethu. Ngibingelela ba? Awu, Prince Benza. Mama ngicela ungi-adopt, hawu, hawu kodwa. Ay kahle wena. Hawu kodwa u-adopt i-2K, hawu ma, hawu kahle sipha. Kanjani bandla? Nosimile loyo. Mazibuko. Mama ngicela ungi-adopt. Okay, khululeka, don't worry, don't worry. Uzoma-adopt. Uma ungakaze Bakhuluma ujwayele nabo, nami. bakhuluma namama. Beka isandla esifubeni mina. Angiyazi happiness. Hawu. Ngikhophela di-number futhi wesipho esi-white. Ngikhophela di-number. Eh Benzas. Awu, zero Boso yami. Uthi khambani? Grand wena. Ah, ngi-grand bafo wami, ngithi angikubingelele. Hamba kahle. This bar since wa re tlotla studio since Ngiyakhala Sikhokho, I've been everywhere. Since. I'm telling you. Bala, bala. But how's everything on your side? Ah. When are you coming to the studio? Ukuphi? Konje wathi ukuphi? I'm pushing, my dog. I'm pushing. I'm pushing. How's it that side? Ah, it's been good actually. I'm pushing on. Mina ngihlala la 360 ntombazane. Hayi kade hayibo. Nathi Siyokwenzani? Hawu. Waterfall. Uyangizwa Benza? It's Midrand, ne? Kodwa modelela. What you want? It's